Umnandi ugogo Mseleku lo okhulumayo bakwethu. Ugogo Mseleku unenduku la enzima kakhulu bakwethu yomsebenzi. Le nduku le inzima isebenza ngendlela esimangalisa. Induku le ngisanda kuyihlanganisa. Ukuhlangana kwayo le nduku le ngicabangela labantu labo othola ukuthi kade bafesa befuna imisebenzi abayitholi, basafake ama-CV abawutholi umsebenzi. Iyadula le nduku le, kodwa ayiduli ngesimanga sokuthi uyakwazi ukuthi ukhokhe uwafu kulowo muthi lo. Omunye uwafu ukhokha ngoba sewutholile umsebenzi, ngoba indlela engigalanta ngayo ukuthi ngishosho uma utholile lo muthi usebenzisa vele kuzovuleka kuwena umsebenzi uzowuthola, iy'nto zakho zizoqaqeka konke la bekade ubona ukuthi kubophekile khona, ngoba sithuthukisa yonke leyo nto ukuze ukwazi ukuthola umsebenzi. Umsebenzi uma usuwutholile, angithi okokuqala uzokhokha uwafu, angeke ngisho ukuthi imali uzongifonela wena ungibuze. Okokuqala uzokhokha uwafu walowo mali. Uma usukhokhile uwafu, niyazi ukuthi uwafu akuve ukuthi kuzobe kushiwo imali enkulu, yileyo mali nje okuyiyona, kodwa uzokhipha uwafu wayo, ebese lenye imali esele uzothi uma usuwutholile umsebenzi, ebese uyaqedela ukukhokha. Ngoba ngendlela engugalanta ngayo, ngugalanta ngendlela yokuthi yingakho ngifuna ukuthi wena ukhiphe uwafu, bese uwafu osele uzowukhokha usuwuthola umsebenzi. Wakwayibonaphi ukuthi indaba imnandi kangaka ukuthi ukhokha ususebenza phela uma kunjalo, ngoba kusho ukuthi ukhipha nje uwafana, lo omunye osele usuzowukhokha sewusebenza. Uyabona ukuthi kumnandi kanjani? Akuve kumnandi, ngiyawugalanda lo muthi, ingakho ngisho kanje kubantu ukuthi umuntu uzokhipha la ekhiphayo, abese ekhipha enye imali ngoba esesebenza, sewutholile umsebenzi. Kodwa angikwazi ukukukalela ukuthi uzokothola umsebenzi ka-Toyota, angikwazi ukukukalela ukuthi uzokothola umsebenzi enkampanini enkulu. Umsebenzi kodwa uzowuthola, okugalanta yiloko engitshela ukuthi umsebenzi uzowuthola. Kodwa ukuthi-ke uwuthola kuphi, ungaqhenyi-ke wena uma usuthola umsebenzi ukuthi hhayi kodwa bengingathandi ukuyosebenza. Cha, akukho la ungathandi ukuyosebenza khona, ngoba udinga ukusebenza uthole imali. Abantu abadala mese bekunikile umsebenzi bafika befuna ukuthi uthole imali ukuze nawe ukwazi ukuphila kunye nomndeni wakho noma nabantwana bakho. Wena ungabeke sokuthi uma uthole lo msebenzi bese uyawuqhenyela, ngoba ufuna ububamba lapho ithongo lisuke selikunikele ukuthi ibubamba, kuzothi ngokulandelayo base mhlambe bakukhanyisele bakunike ongaphezulu kwalowo noma osukuleli zinga wena obewulifuna. Ungazithambisi ukuthi uthole umsebenzi obungawuthandi, uthathe umsebenzi. Uzothi uthathile ithongo lizobe likuhlelele omunye umsebenzi ozowuthola, ukuze phela uthi uma ususebenza bese uyabuya uzoqedela phela inkomo kagogo. Ayikho into ebaluleke njengaleyo, ngoba phela uma ngabe ungazoyiqedela kusho ukuthi futhi uwena oyiqedela umsebenzi, ngoba uma ungasezi kokuqedela umsebenzi vele uzophela, ngoba ngizokwazi mina ukuthi abantu ngabanika umuthi womsebenzi kodwa basaba uzoqedela bagcina bakhiphile. Ngesikhathi ngishisa impepho ngibike ukuthi hhayi bo, abantu engabanika umuthi womsebenzi bawutholile umsebenzi abasezi. Abantu abadala nabo bakho qobo bazokhuluma nawe bakutshele ukuthi hayi bo, uzozwa noma ngabe usuhleli ukuthi khona into le uyitshele, hambe uyokhokha imali kagogo. Ngoba yini? Usuwutholile umsebenzi, kodwa ukuthi ungakanani umsebenzi owutholile, kodwa umsebenzi uwutholile. Yilokho okubalulekile ngohlobo lwesimangaliso. Okunye-ke nje okubalulekile futhi engifuna ukuthi nginazise kona, ngizobe ngiseGoli mhla ka-5, no-6, no-7, kodwa ngomhla ka-8 ngizobe ngingasekho eGoli bakwethu. Ngifuna nizwe kahle le ndaba, ngizobe ngingasekho eGoli. Ilezi nsuku ey'ntathu kuphela engizobe ngikhona. Ngiqala ukusebenza ekuseni ngo-7 nje kuze kuyoshaya intambama o-6 ntambama, ngoba ngisuke ngenzela ukusiza la bantu laba basuke bebuya emsebenzini. Kodwa hhayi ukuthi uzothi ntambama ukuthi uzohlola, cha asibe singasahloli ntambama ngoba sisuke sesikhathele. Isuke ingasekho into ozohlolelwa yona usukhathele. Akukwazi ukwenzeka kanjalo. Ngicela umuntu afike nje early uma esuke efuna ukuhlola, afike kusenephaawa kumuntu lo osuke ezokuhlolela. Uma isiyehlile iphawa, umuntu usehlulwa namandla okukhuleka, namandla okwenzani, isuke ingasekho iphawa lapho. Usungaze ubone ngathi hhayi izinto zakhe ayihambi kahle noma akwenzekanga kahle noma ugogo ungirobhile. Cha, akuhambi kanjalo. Umsebenzi-ke bakwethu siyawuthola ngaleyo ndlela le ngisho ngayo ukuthi ukhokha uwafu, uthole umsebenzi, ukhokha uwafu, uqedele njalo. Ukhokha kabili kuphela, ukhokha ekuqaleni, usuyokhokha ekugcineni usuwutholile umsebenzi. Indlela engigalanta ngayo, ingakho ngisho kanjalo bakwethu. Zanini nina ningasebenzi nizofuna umuthi womsebenzi bakwethu, nithole umsebenzi, kodwa asiqhenyi. Niyayizwa kahle njengoba ngikhuluma, ngifuna umuntu angizwe kahle ukuthi ngithi asiqhenye ukuthi masithola umsebenzi sithi hhayi lo msebenzi lona, kodwa hhayi akuwona ebengufuna. Uthathe, uzowuthola ngendlela lo munye. Ithongo lizobona ukuthi ubuyimisele ngempela ngokusebenza, siyamlungiselela umzukulu wethu noma umntwana wethu, nanku omunye umsebenzi esizomnika wona, bese uyawuthola umsebenzi zakho zibe sey'hamba kahle. Ningakhohlwa-ke bakithi, eGoli ugogo uzobe ephethe zonke iy'nduku oyifunayo, futhi ungafona ugogo umtshele ukuthi yini oyidingayo, ngoba nami ngiyaphatha lokho engisuke ngikuphethe, kodwa okunye kuyenzeka nami ngikulibala. Kodwa uma usungitshelile wena ngizokhumbula mina. Thokozani makhosi amakhulu, sobe sikhona njalo eGoli. Makhosi.